Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu followers or friends here, salinda. Yo, kodwa kufanele ke silinde. Siyazi ukuthi uThobile uzobe emuhle. Umembeso kaThobile nobaba Mseleku sesilinde nje ukubona osingaye uThobile nobaba Mseleku. Siyababona ke abangani nabakade bekhona ezibahle shem bahle sesilinde ukubona uThobile ke our favorite. Yo mina niyabona ukuthi uThobile usasihloyile. Nangu Makhumalo bosa salinda ke guys, ngitshelile ngathi kungenzeka ku season 6 sibone Umembeso o sizothi umshado wesiZulu ubaba Mseleku noThobile Makhumalo. Mina ke nje nginayo ipicture yokuthi into abayiyo bayababa bahle. Sesilindile ke guys, masebevela nami ngizobe sengitheleka ngithi naba abantu bethu baze babahle. Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. Sinza izinto ezindala nezintsha, ama TV shows nokunye. Bye.